Jesu ezulwini liyaziwa emhlabeni. Sathane uyalazi, amadimoni ayalazi, abantu bayasinda ngalo, nasebagule iminyaka bayasinda ngalo. Uthi obhala kahle ukuthi zonke izilwimi zivume namadolo onke egameni ebizweni kwaleli gama. Amadimoni ezilwimi zonke ziyavuma ngoba leli gama lanikezwa amandla, igama linokuphila futhi wonke abacindezelekile nabagulayo baphiliswe, hayi ngamandla abo kodwa ngenxa yegama. Sinethi igama entambama elinamandla. Siyabingelela emakhaya ethuthukane, siyabingelela abazali esihamba nabo, sibingelela baba, sibingelela ibanga selishona bazalwane. Vumeleni bangcwele, dlule nganaka amazwi, ngibingelele iy'nceku zikaNkulunkulu esihamba nazo ebusuku. Sizomemezela bazalwane, sidelile umfudumalo kusemakhaya, sigijima ngayo indawo yombuso, sigijima ngakuphila okuphakade, ngoba siyazi ukuthi amakhaza ayelasivive, amakhaza kuneneyelasayivive. Mfundisi uSilembe, noma ukubanda abantu bayafa, noma kushisa abantu bayafa, angeke sibe nesizathu samakhaza. Amakhaza is part of the season, one of the 4 seasons. Amakhaza mfundisi awuhleza khona, kodwa sidlo indaba yemphefumulo yabantu, sidla ngamaphimbo abantu akhalayo, abantu bayabhubha ngenxa yokuswela ulwazi. Entambama silethe ulwazi, entambama silethe nayo inhlanhla engaka, iyadlula ethuthukana inhlanhla. Silethe uJesu ophilisa abantu ezifeni zabo, silethe uJesu okhulula abantu emoshweni wabo, silethe uJesu oqashiya imibopho seminyaka, silethe uJesu oqashiya ama-destined cases, ongezeki ubantu kuyena uyenzeka. Sibonile abantu bahluleka, uJesu wenza entambama. Aminatama ikilophethe nami ngaba nemnyaka emngakanani, kodwa silethe isixazululo. Siyafunda sibongo Nkosi bazalwane, ngasasibalekanga lesibongo ngoba noma jobe nginaso asingisebenzele lesi sibongo sami. Yeah. Asihleki impilo okuphakade jobe. Yes. Kunjalo. Lesi sibongo ngenzeka senza ukuthi abantu bangazi. Yeah. Kodwa sinako impilo okuphakade lesi sibongo. Kunjalo. Kodwa ntambama solo introduce umuntu. Yes. Onompilo okuphakade. Ababuye kodwa babefa, kodwa bafuza okuphakade. Kodwa phakathi kwabo abazalwane salwanane ntambama. Isenzo chapter 4 verse 12. Njengalendlela ayikho insindiso womuntu. Ayikho insindiso womunye ngokuba alikho futhi elinye igama phansi kwezulu elinikiwe ebantwini esimelwe ukusindiswa ngalo. My God. Nithi bamhlabeni lelami igama alinawo amandla, kodwa na umbhalo namhlanje ntambama uthi alikho igama abantu abangasindiswa ngalo. Yini ukusindiswa? Haleluya. Ukusindiswa ukuhlengwa engozini, ukusindiswa yini? Ukuphulukiswa ekufeni. Ukusindiswa yini? Ukulanda kumnyameni. Ukusindiswa yini? Ukubuyisa kwephefumulo ezibhofile. Ukusindiswa yini? Ukuthi bangabe uphila kulomhlaba bese uyafa enyameni yakho, bese bebatha ukuphila okuphakade, ukuze mangabe lemithokotho esiyimbethe lidilishwa, bese inyama yethu iye emathuneni iyobekwa ivuthuluke, kodwa bese ngale kwethu
indaba iyaqala ubuza ukuthi uthe usaphila ngapha bona kuleli igama elinokuphila abantu abasindiswa ngalo. Yes. Silethi igama entambama abantu abangasindiswa ngalo. Silethi igama entambama abantu abangaphila ngalo. Lizofakazi leli gama njengoba lavusa abantu sebafile emathuleni ofontethi bakusanathemba angeke savuka alisekho ithemba kodwa basefike leli gama livusa kufile lizovusa kubantu banezulukanisi elifile. Abanye bafike behamba, abanye bafike ebhesa, abantu bafike ukembeza uJesu kuphela wazi ukuvusa ukembeza. Abantu bakwazi ukubulala umuntu bamqobe bomlahle esigabeni fundisa ustepe kuyini lokho ukufa kophefumulo womuntu. Abantu bafike ephefumulweni kodwa entambama silethi impendulo. Entambama silethi ukuphila kuphakathi. Entambama silethi igama elibuyisa unembeza. Silethi igama elinqoba ukugula. Silethi igama elinqoba izifo. Silethi igama elinamandla. Entambama sizovusa unembeza kubantu abasha. Entambama sizovusa unembeza kubobaba. Entambama sizovusa unembeza emakhaya abadala kwabancane. Uyabuya unembeza ngoba leli gama liyabuyisa unembeza. Abantu baphela unembeza. Abantu benza izinto ezimbi. Hayi isizathu nginaso. Isizathu ukuthi ngaphakathi bafile. Thank you, Jesus. Hallelujah. Umuntu ofile uJesu umntwana amdlulule. Umuntu ofile ngaphakathi adeshada unkosikazi esehlelela iminyaka Igama likaJesu. isibaba amdlulule. Hallelujah. Abantwana ayidudule naye. Umuntu ofile ngaphakathi umuntu onjani? Umuntu okwazi ukuthi azonde imindeni yakhe. Umuntu ofakela ushefa abanye abantu. Umuntu ofile ngaphakathi umuntu onjani? Umuntu okwazi ukuvusa abanye abantu ubuhlungu engenandaba kodwa entambama silethe nayo indoda engakwazi ukuyisa unembeza. Ngoba indoda namhlanje akusingozale uwiyo, akusingozale uwiyo. Ukuthi ngaphakathi kwakho ngenxa yobude bempilo kwaba khona into efayo kodwa entambama silethe uphile. Silethe igama elivusa ukuphila. Thank you, Jesus. Abadala abancane Wonderful God. bangaqhubeka usibona ukuthi Thank you, ubukhona. Jesus. Thank you, Jesus.